Hayi ke kukhona ke, I'm dating ubhuti thizeni, yeso sixabane nalo bhuti, sixabane. Ngivele ngisuke nje, like lo bhuti hlala eMaritzburg. Hayi, ngisuke ngihambe ngeDurban. Mangifika eDurban, hayi, ngihamba bona uxabane nomuntu, awunafoni, ushiye kwafoni, ushiye yonke into, you just left. Hayi, ngayenza u-left ke, ngahamba ngakhipha imali. Hayi, okay, sharp. Into nje anginayo kwakuyimali. Hayi, ngifike ngihambe ke, hawu, mangiye Chicken Licken, hayi, ngihlangane nalo nalomfana. Hawu, hayi, ngisalindile phela, ngi-order ama-wings lapho, inhliziyo ayikho noma akho lutho nje. Ngihleli nje Chicken Licken, ngilo ngikhothe i-ice cream, nakhona isiziyancibikala cause inhliziyo ayikho vele. Hayi, ubhuti ngimbuka azizinhle inyawo zakhe. Ah, ngathi ungafaka ulethisi uzidle njengebheka. Hayi, nezandla zinhle. Angikhulumiseke, athi, "Hawu, njani sisi?" "Ngiyaphila." Labo lo ngiyabo, ngibheke phansi nje, ngibuka le inyawo zakhe nalezi, angifuna umbheme emehlweni. Mangithi ngiyavusa amehlo, hayi, naye ukahle ke. Hayi, okay, athi ke yena, "Cela ungimuncise ice cream wakho." UFriday njalo, the 13th, cabanga, hey, kuzoba iValentine ngakusasa. Hayi, ngimnike ke i-ice cream. Hayi, ayikhothe-ke, bese sethi, "Eyi, yazi yamnandi i-ice cream yakho, kazi nawe umnandi njengayo." Hayi, okay, hayi no, ngiyithulele, sharp. Hayi, bese lokho lethi bethi, "Uthengeni? Yazi kade lo silindile." Hayi, enze conversation, enze conversation, ngimtshela ukuthi hayi, nama ngikho right, yabo, wara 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 nje, manje ngihamba ngobhuka, wara wara. Athi, "Asihambeni solala sonke phela, no problem." Khithi mina, "Mfethu, wangilalisa ngoba vele akikho right." Athi, "Nasihambe khona lapho, sihambe." Hayi ke, sihambe ke, siyofuna lapho hamba nabangani bakhe. Uthi laba bavakashele mina, mfethu, kodwa manje eyi, ngizoba cross, angeke. Hayi, sihambe ke, siye esele South Beach, samsofuna ihotela lapho guys, sithole ke lapho. Imali yami njalo, imali yami njalo. Hayi, sharp, si si silaleke ke, kube mnandi, yabo, ngixoxa ofijena wengathi wephuzile, yabo, xoxa lapho, ngiyakhala, ngiyaventa kwi stranger sami, stranger nje sangempela, yezwa. Hayi, angilalele mfethu, angiduduze, niyangizwa, sidle, sidle ke lo ma wings ke ke. Hayi, sharp, silale, sala nje ngothulo la, siyaxoxa. Hayi, la sifikanga ekuseni, avuka athi, "Wesiliphi mfethu, awusho lento oduyishilo yale ndaba yakho, iqiniso?" Ngithi mina, "Iqiniso." Hathi, "Hawu, yazi ibhlungu ke lento yakho." Hayi, okay. Hayi, bese kuvele kuba la. Hayi, okay, sharp. Phela sekufanele ngabe sesiqedile, asisabonani, seku right. Hayi, sihlukane ke. Masihlukana athi, "Mfethu, cela ukuthi uzame ukuthola ifoni ungifonele, nayi inamba yami, uyabo, ngiphi inamba yakho oyisebenzisayo ukuze mawusutholene nefoni yakho uzongifonela noma ngizokuthola." Hayi, ngimnika inamba yami engiyisebenzisayo, afake-ke naye akhe, ayibhale phansi. Hayi, kanti kusathwabaza, kusathwabaza nje seweni, ngihlangane nomunye umfana nje engimaziyo. Hayi, anginikeze ifoni yakhe, athi yena like umkhaya, anginikeze ifoni, mxesa yazi anginafoni, nenkinga kanje nje, naye uyabona ukuthi angikho right. Hayi, anginikeke ifoni. Hayi, ngifonele lo, "Hey, senginefoni wena." Athi yena, "Hey, kade nami mfethu ngibheki ilo ihotela esolala kulona namhlanje mfethu, futhi Valentine phela. Hayi, asihlangane eMasgrave." Hayi, sihlangane impela ke eMasgrave wetambama. Hayi, sharp. Athi suka aye lokhu njani, oh, sihambe ke selapho endaweni esifuna uyena, esikhokhelwa uyena manje. Like, out of 10 ngingayinikeza mhlawumbe u1 le ndawo yakhe. Hey, bear in mind ukuthi mina lo ngigqoke phela ingubo eyodwa. Hayi, ngikhumule, ngiyiwashe ke, ngithule ke, yabo nje. Hayi, kube right, sihlale ke, sidle ke, sithenga usitiyeza ngalo langa ke, Saturday ntambama. Hayi, siya Valentine ne stranger sami. Hayi, kumnandi, kudelile. Hayi, siphinde futhi la. Hayi, sharp, angijajeni, angijajeni, anginankinga. Okay, siqedile phela ne stranger, silale, asivuke ekseni, sihambe manje. Sasivumele lo Friday ukuthi ke like siyabonana and siyagcina ukubonana, cabanga. Hayi, Sunday Sisuke vele manje ngiqale phansi ke, ngihambe ke, ngithi ngifuna, ngilambile, ngiyodla. Athi no, asambe sobabili, sihambe seMusgrave, siyodla eMusgrave. Lapho ke sahlala eWimpy, mhlambe sasihamba ngo-2 loku sifike ekuseni. Ngizwa, hey, hayi, sihlukane ngokuhlukana kwethu ke, aye endlini yakhe, nami ke ngigcine ngendlini yami ke, ngabuyela eMaritzburg, ngolanda ke manje izinto zami kalwa mfana. Uyabo, sesihlukene vele, akusengendaba yakhe, nasengendaba yami. Hayi ke, lo stranger phela kufanele ngabe sesihlukene phela, bekuyi one night stand, kuphelile. Uba qala phansi khona same week, efethu, ukephi? Hayi, ngifuna ukukubona mina. Ngithi mina nentombi. Athi hey, khona ziwu2, ngibhalansile ngoba ngifuna ukunaka, ngiyathanda ukunakwa. Okay, hayi, mina ngizokunaka ngedwa ke, kusho mina. Cabanga, ngiyinikele emfaneni. Athi yena okay, no problem, ngizobagabha. Hayi, bafonela, bagabhe khona lapho, basendele nama message, kubi lokho. Hayi sharp, sekuyimi naye ke manje ke. Hayi ke, stranger, sipheki kamnandi ke nenyawo zazezinhle. Hayi, asimnandi stranger. Ukutshela ukuthi kwazi ibirthday yami, ibirthday yami sibhuke. Athi mesuka lapho ekuseni, sekufanele phela siyodla ibreakfast, athi nje ngicela siyodla Florida. Okay, sihambe siFlorida, akazi why Florida. Hayi, masifika khona osisi bakhe, ngiya-introduce ke manje. Hayibo, uvike elilandelayo aya ungiphelezele khonto engiyikhohliwe ekhaya. Siye ekhaya kubo manje, sa-introducewa manje. Kwaphela 2 years ngijola ne-stranger sami sewu-one night stand. Letho baba 90 day rule guys, ayikaze yakusebenzela mina, yabo, le ye-stranger. Angijajeni.